Ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesi sikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje mntana sekhaya awulike ivideo bese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification ke uma kukhona ke ivideo siyifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer rumors akhona ke kuyona ke iBetway Premiership sokubhekela lapha ke kulona ke iqembu lamakhosi iKaizer Chiefs ke udaba oluvelayo ekuthiwa ke lapha ke iKaizer Chiefs ngathi ke ifuna lapha ke uku-add kusona ke isquad esawu ke lapha ke amakhosi. Umdlali ke kuthiwa ke iKaizer Chiefs yamfuna umdlali ke ogijima kwiqembu lakhona ke lapha ke eDenmark lapha ke iAarhus FC lapha ke uGift Leaks uke wagijima khona ke kwiqembu lapha ke iCape Town City kanti naye ungokudabuka la eNingizimu Afrika. Impela ke iKaizer Chiefs kuthiwa ke iyafuna ukumsayinisa ke lapha ke uGift Leaks odlala lapha ke as i-left winger. Impela ke iKaizer Chiefs ifisela inhlanhla ukuthi ke impela ke imthole lo mdlali impela ke one skill ngendlela eyisimanga lapha ke uGift Leaks from lapha ke iqembu lakhona ke lapha ke eDenmark lapha ke iAarhus FC. Angazi noma make sure ukuthi ke uyalike ivideo uya subscribe kwi-channel. Mina nawe ngizohlezi ngikhona ngoku-update ngawo ke ama transfer rumors. Kwamanje ivideo ethu kasibambe la nisale kahle.